คนอีงวยเลยไอ้กายเชียร์แล้วเลยสกอยดาวดีฟ้าอะไรกันอามันนี่ก็ว่าสกอยสกอยเลยเฮ้ยแกมึงจะเป็นอุ้งจีdas gamshalang 2020 but 2024 แล้วมาอยู่ซ่าแล้ว and doing the same grade nahวันนี้มึงเป็นอะไรเสร็จแล้วมันเชื่อว่านี่Kanjani bafethu siphinde sabuya sikanje siyi-Odrwani siya kwi-market day eMazethe yabo ezama kahle kahle hle zama kahle secondary school kwasho secondary secondary high school thina wazi kwethu secondary kwasho principal ayikhanda siye khona. Imagine, bro, after the success, you go back and perform at your school, bro. You. Like, I never thought I would get back in my school and perform, bro. Like, crazy. Hey guys, welcome to Zamahake High School. Hey, so born now. Say hi. Say right. So is it now? Go, your face is bad, your face. So I was saying, my brother. You're not saying anything about that, please. I'm kind of neighbor. So hard. It's what I can miss all for them, man. It's got your eyes good.
Say hi. Rapel. Rapel. Inkinga yethu-ke sifuna umuntu ozisengela manje sibona wena nalo nayo my sister omncane uzosengela nangomunye sho lo wekota idrink ingombe inyama Yabona sinesisuwelile ipoverty. yabo so akwenza into enzalayo Ipoverty u4. Ipoverty u4. chips eshombe wevuma leyo nto bese Ipoverty u4 1 2 3 4. umisa kanjani awuthaki umisa kanjani Sabe, ngifuna ukhombisa iqobo sezaba ngayo. Sibheke iqobo kuphela, iqobo zonke. Manje inkosi kasalela ngemva kwasi manje yini? Sinama. Angizwani sinama mina umuntu uhambe nami la. Asibonise isiqobo okay Buka. Hey. Na. Ewe. sobona nawe Ima.
Hawu kayi mina lo awuboni. Ngiyabona. Phela ngizokusho lento evulile. Adluleni. Live. Sinibona. Buka, it's just a vlog, bra. Namawele. Just a vlog. Flow. Nah, What the fuck? Nah, mawele. Disclose ngala. Wena imuphi la? Wena imuphi la? Tolime ngala. Wena. Tolime ngala. So beautiful. Ngaphela. Lakuba la isetha la ngishokane. Oh, bashwanise. Yeah. Sicela. Okay, ni right? Sethemba. Mina nguthando. Sando isibongo. Oh, Badlamini boy, Badlamini boy. Badlamini. Yini konje lokufana ibongo kuthiwa ngami. Usbar, Usbar Rev. So mfethu awusho osune namhlanje uzizwa kanjani? Right. Right. Enjoy lo manje. Ngi-enjoy lo dancane. My sister. Yebo. Hayi nami ngi-enjoyile afana. So yini nithandile yonke lama movie obani def. Oh, okay. Nami Yiphi phase nithandile? Bathanda umjuquzo. Chat. Bathanda umjuquzo. Isikhathi isitolo uthi yona phasa ithandile le. Subscribe motherfucker. Okay, Nicola what TikTok? Nisola pike. Baba tshele ba-subscribe nje. Okay, abasolali ke sorry ni ke. Subscribe kodwa motherfucker. Siyabonga afese nezo. Man woni ni futhi ba. Grade 9. Okay, nine, okay, sabene. Bye. Ave kubalekile ukucheka igrade neminyaka cause uzoba i-rapist boy. Cabanga. So, Cabanga boy. Usubami ngane na 13. Ngane na 13. Crazy. Weflo azungeza. Ayikho into enjalo, ngane na 13. Azungeza. My brother, I don't wanna go there, but So yeah, kaya. Usiran po. ina 13. Then. So simazi usamtomo stress. Nina 13 kodwa ingane. Uje hamba. Ibu. Basi kamera bu. She love what she sees, mama. Sinbon. Yebo. Mapin. Yebo. Rice. So okay, so unjani phezulu? Ba kamera. Bani? Simthandile. Subtitele Hayi vele apha hayi inkosi malanga bazi noma nje beautiful. Mina Anga. TikTok. ngizimba phela wena. Anderson. Sure. Dali. Yes. Ngisakwazi. Wamuwa nomfula. Manje yini nidla ama snappers konke eshisa nje. Pelile. Apelile amakota sakhona ngale. Endeka wena vele unemali. Imali ngithatha Indoda, kanti indoda yakho yenzani? Kanti into yakhe enzane. I provide. Quite nigga baba. Bye. Cha ubheka ubheka. Usuyina Ngani ngama snappers? Hayi ngama-slippers. Sihambile sayodla laphayana. Safika sashaya ibheki. Kancane kodwa. Yini enjoying? Get ready. Supposed to be in No. Hayi senza. No, like we're just looking for a day. Isumoya. Yale esikoleni angani. Ya usethanda idisco yipi password sandile khona. Uvweni nini ngale ngale wesikole. No, nje noma beautiful. Mina ngiyabona like. Awubona konke. Basi befile umuntu ushugesi. Uyakhanya na yedwa. My sis simthandile. Wena yipi password ubeke no disco. Bukhona. Yipi password sandile. Ayikho.
Nasi bisikhala ke yodwa kuyashisa lapha. Dali. Sini wena. Yebo. Ngani wonke? Iphaswe etsandile lapha kweDSQ. Yazi lo since afike ezamasha uhlezi eshaya amagoda. Ubani yena? Amazi ngawo amagoda njalo amagoda. Mickey Mouse. Ya kube Ngasho ukuthi hayi bona enjoyile yabo. Ya nasibonile laphayana wow. kodwa amaphesenti akho ngasi beshona. Beshoda kanjani manje? Hayi sokusixoxela ilanga leyo. Siyabonga Yesu. Mina ngisana nemibuzo nje engapheli ngawe. Uzizwa unjani umuntu ayike into ebuhlungu? Bekunjani? Unje umuntu. Manje uma nje cisha ugesi ngiyakhanya nawe. Angazi. Okay, bese ngiyadinga ukuba nawe ebusuku bese ngicisha ugesi just kube sisebenza lento ukuthi. Okay, so Do your thing, my brother. I'm doing my thing, my brother. I'm cooking, yeah. I'm taking the I do my the avocado for mama. You want to cook a Lade my brother. Asambe. Okay, bahamba la. Asambe. Babu ngala sambe ngala. Mara so pambana nabo. Babu. I can reach. Umisele lapha. Oh, ngithi umisele. Yeke sisu umisele. Ya, umsele mfana. Obayo. Uzala. Ubuflo. Sobe ebuva manje. Noma yimini osheshayo. Ngiyashesha ngathi ngisheshe into ebuko ba. Ngathi ngisheshe into ebuko ba. Samsebuzo umatric. Akuthola umatric. Matric usasiwazi kahle. Uje uvittorize. Aw, Starwa. How was your day, my brother? Usangithuka. Mina ngibuza usuku lakho yini isingisa usizwa futhi. Ufuna ngikhuluma isingisi noma isiZulu? Hafisa unjani lo muntu lo? Ufuna ngikhuluma isingisi noma isiZulu? Ndoda ume ngalayo. Umude kunami. Ya, ngiyabona. Right dog. Ya, good fit. Ziwaphi namhlanje ntambama ngoba phela vele imfraya. Yazi nje hlezi siselapha eGqashi. Ziwa khona. Lewa. Ngapha nje nifike. Ake. So besiqhubile. Si on. Khuleka, si on. Khuleka wena. Okay, nasi sibhengani. Sibhengani. Mfethu basho ucela laba kufollow batshele. Oh, ecela ngifollow guys. Anelisa uMakhona. Kukuphi? Na? Yalo ngathi mfethu ngopusha ku TikTok. Because ngiyayibona into yakhe ingakho ngakubuza le nto leya ukuthi unayo na account. Ngapho wasipostele kuthina ku WhatsApp. TikTok. Do your thing baba. Sini kusho. Ngomshana hayi ngiyona ibreak. Hello Wilson bona. Anginangane mina. Benye my brother. My brother. Yeah, nice one. Ngoba bese ngirima ngithatha into. Ngathi ngicela Usido that ngizokuthanda. Usido that ngizokuthanda. Yeah. Iwinter manje. Kubo anja. Iwinter manje. Ngicela ngithola anja lapha. Anje. Dos, ayivuma lona, ayivuma lo shampoo. Kuzoba abantwana. Ngizomenza akathi kufika yabona ko 19 yani.
Sisike ngi-aftile sisi. Wathi la into uzongikhumbula. Wazapho ngikhombisa ukuthi amabhedi wangena kanjani. Buka la skill. Buka la skill boy. Bamba skill samalungu. Awuthi sine uphangeka. Dama alright? Njani? Ngiyaphila nami. Wele. Buka. Buka. Indaba wakhe bathi ama-Friday ama-advertise akhiphe kanje ngikhona thini. Hayi ngeke zila iphayithini encane ifaya yonke into. Bafethu no. Khona ingwele engayishiya la lesikole abathi isala ayiqethi. What? What? Amanika wasiqedi isikole. Hayibo ngeke ngitshela ukuthi umjida sigamshaya ngo-2020 ba 2024. Namanje usalana and doing the same grade. Nah, that's crazy. Yamsaba. Ah, yamsaba. Unamanga ngifly. Kini sokusona amabhiri. Bafana ngisikelithi. Senga sama kasa lo ngeke singabhadizizo senda by nature. Ikawe into nje ngicathulo. Hayi kusangikho la. Angina number yakhe nento ayikho right. Ngimnika nje. Awungizanga. Ngimnika. Awazi nginika. Empeleni. Drop top cool, peso mandini.